Molo greetings dumelanga sanibonani ukhula kahle okandawonde lo isibongo siyabingelela abazalwane benkosi. This is another time of the day. Siyakwelcome lapho ku Giraffe podcast ukuthi uzophola kanye nathi on this very new episode. Ngililethela nje ama guest ngokwahlukahlukana kwawo bafethu. Please don't forget to subscribe to like on our YouTube channel. We want to see ourselves singaphezulu kwama TV athize amakhulu bafethu. We want to reach those subscribers and viewers in a very short space of time. So please don't forget bafethu to support, to share with your family, with everyone ongakwazi ukuthi as-support abe happy ngomsebenzi wethu. Please enjoy the show as sisazokhala. Khona yini ofuna ukumazi? Artist Elish, ofuna ukulazi Eldan, ofuna ukulazi keyboard players, please mention them. Sizokulandela bona ngothili wabo okanye you can email us on this email okanye WhatsApp. Malenzi lelo phutha lelo. Basike leya number leya yebusiness. Ungakwazi nakho ukuthi recommend ubani umuntu esingambiza ukuthi uzomazi kangcono in this podcast. Other than that, Tanko. Wayithini mama? Yeke mama ndayisho upost eshaveni. Wadawanga ukukhola ukeyboard player. Wahola uphaya. Ngahola uphaya mhlobo wami. Interesting. Sure. By accepting the greater love, we are aware of sin. And we pray and beg every day that sin is separate. Bafundisa bayuqhaphaza ama worship. You can see, yeah. Sure. So still aside lonke. So ebandleni kheswa madimo bosa kheswa demon la kheswa mina. Mina so ngathi noma sengikheswe igazi ke bazalwane ngisanje ngeke ngishintshe. Awusuku into bazalwane. Lokho fanele Molo greetings dumelanga sanibonani igama lami Khula kahle okandawonde isibongo. Sengikhona ke futhi ngimvana waseshow nje lapha ya umfule ngophuzayo umntilombo kanti ngaphansi kwentaba umpehlela inkosi yami baba ukhuba sengikhona sinilethele ke namhlanje abantu abasha eningabazi. Ngiyadlala kodwa nibaziyo but namhlanje ke we are having our sister enimaziyo kakhulu, but before nginivezele usisi wethu esimaziyo ngicela wenze show ukuthi ubuka lapha ezansi ucheck lapha ezansi check lapha ukuthi usubscribe yile. If ungaka subscribe yenze njalo please, otherwise uzothi uyabuka qhushu amehlo. So welcome bafethu to the Giraffe podcast. We are here with our very famous sister, our celebrity, AMAHLE Shezi. Sawubona sis. Sawubona njani? Oh ngiyaphila wena njani? I'm good. Hayi no kuhle siyabonga mawuphila. Abamaziyo ke nabangamazi mina ngiyamazi ngikwazi ngalezi insuku leziyana lapha ngisathi uma ngabe ngidlala ikeyboard usadlala do re mi fa so ngisadlala do re mi fa so ngayifunda abhlungu keyboard, ngayifunda kwi presence yenu lapha yana nihlabelela ni serious. Mina ngibheda nanizwa kanjani? Yayehla kanjani? Ngiyabheda niyahlabelela ni serious. No, I think sasizwa nje umoya ongcwele bandla. Ngoba uma sesikhonza sigcina sesingasezwa nokuthi kwakukhonzeka sasikhonzeka kashe ngakukhonzeka kakhulu. Asho ngangibheda into ebheke ngakhona. Yeah, wawubheda into eyangakhona. Kodwa khona uma isaqala inkonzo sicaba awuzwakala. Kodwa mase phakathi hayi wagcina sekukhavekile. Asikiyekele sikunikeza ithuba lokubingelela abantu emakhaya ngohlohlwana wabo. Hey, sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami AMAHLE Bongekile Shezi. AMAHLE Bongekile Shezi. Yes. Mhlawumbe abangamazi AMAHLE Bongekile Shezi. Singathi nje AMAHLE ubani? Ungasho lento yashiwo usikhosana ukuthi usikhosana yimi. No, AMAHLE from Emandeni. Yeah. But yeah, staying back. But ubaba wami usuka endaweni yase Eastern Cape. Yes. Oh, usuka Eastern Cape. Mama wakunene yena umswati. Kunene. Pho awukhuluma isiXhosa, awukhuluma isiSwati. Kodwa ke ngokukhula nangokuzalwa ngizalule khona ngala eKZN. Ngizalule esibhedlela eStenga. So ngakhula hlala eDaniel samuva sesima uhlala eMandeni sonke. Yeah.
So why ungakhuluma isiSwati noma isiXhosa kutheni ungathethi ke No, ndiyakwazi ukuthetha. ndandiye ndive Ewe, ndiyakwazi. ndiyakhumbula ngelixesha ndiqala ukubona ukuba Ndiyakwazi wawuvuthetha ukuthetha ngolunye because uhlobo umakhulu wami ose-Eastern Cape uzalutata wami. naye iyathetha. Yeah, and then wakhulela kuphi? Ngokukhula ngikhulele khona ngala eMandeni. Emandeni wafunda khona. Yeah, primary school kwakuyini i-primary yakho? Ngifunde endaweni because ngathi ngikhulile ngaphinde ngamuva ngabuyela Eastern Cape. Ngaqalela khona ukufunda. Ngabuya futhi sengenza i-grade 4 if I'm not mistaken. Okay. Ngabuya ngaza eMandeni. Ngafunda e-New Ark Primary School. Yeah. Ngasuka lapho e-New Ark Primary School sengiya e-secondary eThugela. Nasethugela ngaphinde ngamuva ngaya eMthengeni. So nje hey ngeke uyishayile ikole. Bengihamba umuntu ohambayo. Umuntu onyakazayo ufunda kizo zonke indawo. And then wakhula ke walahlangana nini nawe ivangeli lapha noma ivangeli lihlangane nami 2016. Ngizalwe vele abazali abasindisi. Sengisho ukuthatha esami isinqumo. Yes because ngikhule vele ekhaya sonke sikholwa siya enkonzweni ukuthi kodwa ukhulwe abazali ukhulena uzalwe abazali ababefundisi o abazali abanjani ufune kodwa masudala nawe uthatha yakhe decision ukuthi nawe uyamfuna into 2016 nami ke yila ngithathele khona isinqumo sami sokuthi no Jesu nami ngiyamvuma ukuthi uyinkosi yami umsindisi wami. Oh Nkosi yami. Wonke umuntu isikhathi esiningi ujwayele ukuba nento ayishoyo ukuthi before ngisindiswe, I mean not before ngisindiswe but yilokho kwangeza ukuthi ngasindiswa. Kwakhulunywa kanje khona izwe la ngihlamba noma umunye ethi sasibhorekile nabangane and stuff. Ngisindiswa mina khona indawo kuthiwa kaSithebe lapha eMandeni kwakumiswe itende elimiswe umfundisi uMzimela. Yeah. I think laqala lithi maqala lento engilizwe ngisendlini. Hlatshelelwa ngisendlini nganginalento okuthiwa ke ithiwa idlozi makuthiwa ikhonto enjalo nganginalento okuthiwa idlozi. Okay. Ngangihlezi nje ngiba nesikhathi sohujwa nje ngibaleka nami kwenzeka izinto engazi understand. Ngathi futhi mangichaza nawe ungayi understand. Wawusukuhujoba? Nathi singangihujwa khona la ngangibizwa khona ngilandela ivoice yayingimemeza. Oh. Kwakuyinto kanjalo. Sometimes ngibone umkhulu wami enginika umuntu ongabonwa abantu ngimora ngedwa umbone wedwa enginika isigaxa senyoka ungaze sibone. So umama wehleze engikhulekela ke mina ngizalwa umama ukhulekayo. Sure. Wehleze ngikhulekela. So kothi ngesikhathi setendeke kunento esinohambe kulela tende. Kunento nje engiphushayo no hayi lapho ngangivakashela khona ekhaya lapha kaSithebe. Sure. So ngahamba mangifika etendeni mangifika etendeni ngahlala phansi yabo nje kodwa ibuwe izinto ezenzayo ugida nabagidayo nje lezo zinto nje ukuthi yabo because mina i-background yami angizalwa abazali abasindisiwe but khona le bandla kuthiwa likaJesu asisetshenziswa yonke lento nje keyboard tontoni ibandla likaJesu. Yes ubaba like kuthiwa ibandla likaJesu bizwa kanjalo. Igama lebandla njengoba kukhona but indaba yokeyboard nanakukho akusetshenziswa. Sign let me not then ubaba mina washintsha waba isayoni. Okay. Umfundisi khona ke. So esuke ebandla likaJesu. Yes. So kwakuyikho nje lokho ukuthi abanye ekhabayizayona abanye yabo. Because nakamama bayizayoni nogogo sayoni kuningi nje izayoni. Wena nalento ekubona wedwa. So yes nami ngangiyahuja. So mangilaphana ke I think into yokuqala kwaba indumiso. Okay. Into eyenza into kimi. Kwaba indumiso because the time kwakudunyiswa. Angazi okokuqala ngosuku lokuqala ngiyile. Sure. Ngaphapha amalate sengilele phansi angazi kwenzakalani emva kwalokho. Ilokho nje ngikukhumbulayo. Okwesibili kwakushumayela kwakusemini ke lapho. Kushumayela omunye ubhuti okuthi oseshadile manje ubabumbamba ukuthi usandile imbambo ngaleso sikhathi. Okay. Wakushumayela yena kwakusemini kuyiSunday and then ngazinikela. And angifuna ukuloda engiqamba amanga ngithi ngahlatshwa yizwi okwenzakalani no.
wayekhuluma nje kahle ethi uhlaleleni ungakholwa uza kuJesu ngibona ukuthi lo muntu okhuluma nami and ngikubona ukuphila kwami nami ukuthi no ukuphila Kulento le nayo into ngiyayifuna lento nami ngibona ontanga yami bayahlabelela ontanga yami benza ukuthi nje yabo ngeke nami ngahamba ngaphambili ngayinikela ngaqala lapho uhambo lami noNkulunkulu because ngayibamba lapho angiphindanga kahle. Yes. When was that? I mean wasasesikoleni noma wawukuphi? Yes, ngisafunda emthini. Yeah, I'm seeing ngiyanotice la ukuthi abantu abaningi ivangeli balithola kahle esikoleni. Emthini. Yeah. So and then ke wase unakekeleka ke from that. From lapho ke ngase ngisuka ekhaya kubizwa ngokuthi ikaHlomendlini indawo yangasekhaya. kaHlomendlini ngiyazi kaHlomendlini. Ngani uyakwazi. Ngiyazi kaHlomendlini. kaHlomendlini so ngangigibela ke from Hlomendlini to kaSithebe ngibila ama taxi ka2 ekuseni Sunday. Ngiya ekhona amenye amaso ngangifuna leli la kunikeza lento. Yes so ngangigibela every Sunday ngiya khona ngikhonza nje kanjalo uyabona mawusasanda sindiswa yabo ulothi wafakazani nifunda iBhayibheli nawe usukunale yanto kuphusha wathi ngifuna ukuzama ufunda iBhayibheli nami ngifuna ukuza ngamandla. Yes so uyababona nabantu abaphambi kwakho ukuthi no ngifuna ukuba nje nami awufakazi la abantu besifazane abakholwayo uqamamanga bekholwa beshare nawe ube nale yanto sino ngifuna ukuba nje. Yes one day ngifuna ukuba nje so ngelinye ilanga ngathi nami ngisukuma ngiyofakaza ngoNkulunkulu wami. I remember kwakusakhonzelwa ku-round nami ngasukuma lapha before ngifakaze ngahlabelela ngiyakhumbula ngahlabelela igama iculo lithi igama lami lingudeliwe lapha kodwa ngiyalibona lelo culo. Yes kathi ngicula lapho kwenzeke enye into endlini engayi-understandanga namkwenzakalani manje abazalwane kwenzakalani endlini ila khona umfundisi wangithatha wathi worshipha leli wangithatha ngifaka worship team lapho nganothi wenziwa nje lapho ngikahle ngangicula i-hip hop ngisahayi inkondlo. Ngiyasikhumbula story sakho neinkondlo no poetry bani. Yes ngangenza leyo nto ngirapha lana abafowethu uyabona nje indaba yokuthi kuzodlala i-keyboard nami akazubeke understand. No guys. Yeah So ngiyabona nje kwenzakala enye into laphana nkosiyami nami ngayibona ngicula ayibonge ngiyakwazi ukucula into kanje because ngangizazi kwelinye side yabo. Sure. Yeah so for umuntu onalenkinga owake waba nayo wena mhlawumbe khona ukuzwila uyithinta ungathola ukuthi uyakuzwa nje amahle ukukhuluma ngento ukuthi wayenabadala like kunezinto ezimhubhayo and then waphuma kanjani lento kwenzakalani? Do you have something? Yeah njengoba ngishilo ukuthi mina uma wami kwakuthi makusuka vele kusona ukuthi ngihlezi nabantu ngimbona umkhulu selana lenyuka yakhe and wawumazi umkhulu? Yes ngiyamazi ngangimazi washona sengiphapheme sengimdala. Okay ngangimazi egaxile lenyuka yakhe egqoka izinto zomgomo and enginika lezi zinto wayenginika zona. On the other side ngikubona no gogo logogo ngangimchazela abantu basekhaya cause nangimazi ushokeni ukuthi ugogo wasesayidini la kamama. Okay ngize ngithathwe ngisiwe kubantu makufika kubantu kuze bekhuluma abantu besho ukuthi uyabangwa. Uyabangwa uyafuneka ngayesayidini la kamama kumele asebenza abantu ngamanzi ngesiphiwo wara ngala nangakhona kamkhulu umkhulu yabo nje kukuningi nomkhulu naye ufuna okwakhe nogogo ufuna yes kukuningi because kukuningi okwenza nami ngangihujwa nje angilenda akwazi ukuunderstand kwakwenzakalani because even ngimncane mabesho abasho uma le ngimncane kuthiwa mangiya olwandle ulwandle uma ehlezi nje nami la ngosolwandle phansi esayingonile ngisaphathwa ulwandle laluza luzela mina even now angilihamba ulwandle. Hayibo ngoba ngithi ngiyakholwa manje afuqa mama ngiyakholwa it's just a trauma because ngeke ngathi ngihamba angisazi bo 2018 ngihambela nje olwandle la eThekwini sithi siyofaka inyawo like la ngidonsa ngadonswa abangani bami ngangihamba nabo olungi nje bangidonsa bangibamba like lingithatha and imali ngithatha ngivele ngibe dizzy. Okay ngibe dizzy kusiza ukuthi kube khona umuntu oseduze kwakho ukuthi kube khona umuntu oseduze kwami so kuze kube manje mina ngikhiphela olwandle because ngiba nento ethi
Yize angihambi nje ngedwa ukuthi labantu abathi baqeda i-stress olwandle mina ngiloko ukuthi So kodwa hayi ukuthi angikholwa cha ngiyamthemba uJesu angiyazi ukuthi le nto yenziwa yini ngoba le nto yahamba manje ayikazi yangifikela akaze yakufikela so kakhulu umkhuleko nje wangisiza ngenye indlela ngangikhulekele ebandleni nje yonke into wangisiza kakhulu umkhuleko yeah Amahle bongekile Shezi lo still live bafethu already lami lalihleli nami laphana lingibekezelela bafethu ngeke ngayidlala inkinga keyboard nami but ke asikho ngami namhlanje so nje engakusho I mean ongakusho kubantu abadlalelwa abantu let's say mhlawumbe because une experience yami ngidlala ngale yandlela engangidlala ngayo and ne experience yami yamanje ungathi mhlawumbe kumuntu othi ecula vele aqondana nomuntu wayedlala ngale yandlela engangidlala mina kusangenza ngisaqondana nabo abantu shaba manje wagcina noqondana leyo nkinga yo msongibuza okay msongibuza okay fine umuntu I think kusezikuthi wehlisa umoya because kubhlungu futhi ukuthi ukhulume nomuntu okudlalelayo uphambi kwabantu ucula stage akukho right angifuni uqamba amanga akuyona into right ukuthi ngingathi mhlawumbe ngiyacula umuntu lapho udlala okunye mhlawumbe sengizokhuluma uvela ukhulume kwi-mic fast one kulimaza abantu besuke bephansi kulimaza naye umuntu osokudlala omunye ngasukuma kushiye kanjalo ahambe edlala phansi esuke iphuma and uzosala umpongoloza wedwa lokho kwangempela ke manje lokho serious ama strings umfane bephambana nawe uze be right yabo so I think leyo nto leyo into kumele kubalekile into engayisho nje kubalekile ukuthi before umuntu akudlalele mhlawumbe nazana nixoxe before niyodlala before niye phambi kwabazalwane nixoxe kube ukuthi niyazana nanokuthi lo muntu ozokudlalela uyakwazi yini uyakunderstand yini yes kube yileyo nto because mhlawumbe nivumelane nangamaculo ukuthi mfethu mangithatha leli culo uzokwazi uyalazi yini leli culo uyabona ixoxe nje nixoxe nanokuthi ke phela mina angifuni uqamba amanga mina Khula kusiza khona useniyangazi mina angikwazi ukuvumelana nomuntu ngeculo angikwazi because mina angikwazi ngendlela yokuthi mangifika lapha phambili ngithi ngiwaplanile amaculo ngiyezile umoya ongcwele asingabe saya ngalela sambe ngaleli ndodakazi yes so kuyazenzakalela yes kuyazenzakalela kodwa nje akukho right ukuthi ukhulume phambili bekezela ngiyaqiniselwa nkosi yami ngiyaqiniselwa so usiyobamba lapho uthi next time noma ukhiye ngawutholi kuyabekezela usiyobamba lapho uthi no next time so rehearse nomfowethu ukuze kuzoba right ukuze sibe right yes because akukho right ngempela wayikhipha nini single yakho oqala before sifike kulokho mhlambe wenza kanjani wabonana ukuthi uyi-artist wena okay ngilokho ke ngihlabelela uqala kwami ukuhlabelela kuma movement I think ngaqala kune movement enkulu lapha emangena kuthiwa ibutho lika Jesu okay ufounder walo NJ Mpanza okay ngaqala lapho ke ngangitatazela ngingedwa iworship lapho like angazi mina babe angazi because kuthiwa nje amahle uzohlabelela lapho wena uyazizwa awuyithembi ne abantu bayakuthemba and kulo movement inkulu movement uwedwa uzohlabelela wedwa uhlabelela abantu uyayibona nje lethu singakanani kuningi ngaqala lapho I think ngaqala lapho ukuzibona ukuthi no nanokuthi abantu abebengisurroundile babeyikhulumela uyaphimba la uyacula manje yabo yes ngaqala lapho ukuhlabelela nje ngingasabi because vele esontweni sasingekho baningi nginanto so mase qale ukuhlabela abantu abaningi ngaqala lapho because nomphathi ke waye umuntu MC engithathe inkosi yami engifake endaweni ezinkulu so ngaqala kanjalo ukuze iqhamuke ngazane nompinga ngiyambona umpinga lo ngasiya so ngazane nompinga umpinga wangithatha invite ke sihamba naye ngihambe ngimbhekela naye uMC inkosi yami nje sazana kanjalo kwase ngisahamba nompinge kwanabazalwana abawu2 okwakusayedwa ubhuti uNgxongo ulungisana okay so ngihlangane naye athi ngiyazi ingane ehlabelela kanje yabo nje leyo nto umuntu yes angithande ubhuti ulungisana kakhulu angintroduce inkosikazi wakhe futhi nje bengithande kakhulu ibona abantu abathi mabengibona ngihlabelela bathi sicela ukumusa estudio sicela ukusa estudio sibona ukuthi ayikho into engahlangana yes bathi ngisicela ukusa estudio sibona ukuthi ayikho into engenza ngikhumbula kahle bangisa ka LMP ngiyayibona LMP town eSunrise bangisa khona ngokwenza ingoma eziwu2 la ngayenza khona ingoma zami ke zokuqala
nga-record ingoma basuka bayizweni. Ngiyakhumbula. Yes. La nga-trenda khona. Yeah. Yes, ngenza basuka bayizweni nenye ethi izingelosi. Okay. And then lapha odlalelwa basuka bayizweni. Ngadlalelwa uNkosi khona. Umfakathi uNkosi wakangema kanye no One. Wakudlalela zoyi2. Yeah, bangidlalela zoyi2. Sibonge lapho. Shout out to Nkosi and One. One Nyombolo ne? Yeah. Siyabonga lapho bhuti ngokuthi nidlalele sisi amahle. Hopefully nani niyeza la ku podcast. Nizosho ukuthi nadlala kanjani lapha. Ngifuna ukuzwa transpose nadlala ngawo. Yeah. And then mina ngicabanga ukuthi into ebalekile nje kulento le mhlawumbe content ngiyengakuzwa ithinta. Ngesikhathi usakhuluma ngo-keyboard player ngicabanga ukuthi into ebalekile ukuthi yabo la abantu laba abanjengo-One labantu laba for example labo osukade usebenza nabo wonke ama-projects uvele bathatha kuba abantu ahamba nabo mangabuye endaweni ngoba babhizi akulula so and then uke waba ingxenye mhlambe kuma revivals and stuff. Yeah. Angifuna uqamba manga ngike ngawahamba. Yeah. Kakhulu. Yeah. Ngike ngawahamba. Your best experience ngokuba ku revival nje. Yipi mhlawumbe ungasho ukuthi yawo masemvuselelweni hayi cha 1 or 2. Emvuselelweni into right ukuthi uyasithola isikhathi noNkulunkulu ngiqamba manga. And kukhonzeka kamnandi mani mining right ngidlabanisweni campile ninesikhathi sokufasta isikhathi somthandazo uyavuka ngo12 uyavuka ngo4 uyavuka nje kuyakhulekwa isikhathi esiningi akufani njengoba ngingedwa lapha endlini mina ubukhathala nqanqana uvuka ngo12 ubuthongo nabo ngizobamba ekseni ngize ngikhuleke ngo8 ekseni kanti ngizokhuluma ngokukhuleka ngo4 uyabo ikazi lo ehlehla kanti mani nihlangene kumnandi lapho ukuthi nokuyakhonzeka. Kanti ke hayi akukho mnandi kokunye inkosi yami. Kozala. Hayi. Kokunye nje ikhona ukuthi I think abantu abaningi banele ingqondo yokuyuzana. Okay. Yes, ngoba nakho mhlawumbe omunye kubona une voice emnandi, umthandwa abantu noma kunjani njani bese sebenzisa ithuba ke. Yabona. Mhlawumbe uma uthi kuyuzwana kanjani umuntu okay, kuyuzwana kanje. Awukwazi ukuthatha umuntu kubo u2 weeks. Sure. Masumgodusa ungamniki lutho. Ngizwa kahle. One abanye banabazali abangasindisiwe. Yes. Uzothi ungena ekhaya kade ungekho 2 weeks awusangeni ngisho nanesini. Awusangeni ngisho angikulahli la. Yabo. Awusangeni nanesinkwa leyo nto nizoyixabalela vele nabantu bani. Anizuzwana. Okay. Wena ngesingawe uthini uthenvuseleleni kumele kube at least nehall itholakalayo noma some amount inyanga. Yes, because most abantu abahlabelela abantu abangasebenzi. Yes, okay. So I think kumele vele because umuntu uyamqasha ukeyboard player. Ayikho keyboard player hlathi uzongayithola imali. Uyabheja. Uqasha ama-camera. Akho umuntu avathatha ama-camera, ukhathatha ama-camera akho Khula uyoma nje. Ulokhu recordile ungayithola imali. Nisoni nezivumelwano. Esenzile. Aphinde qashe ama-guest speakers. Yo. Cha umuntu odabula mina 5000 eshumela u1 day. Eshumela u1 hayi no 1 day 30 minutes. Ngani yomuntu 2 weeks uyini ku 500. Yabo ukuthi kunjani lapha? Lengane ngabe kade ihambile yo apply. Yawufuna imisebenzi ngabe ibibhizi. Ngabe ihlanganisa impilo yayo. Uningi ngabe ihlangene ngabe uvuse ngisho sicagogwana sakwadayisa ama fries lapha. Yeah. Kuningi angabe kwenzakalile. Mhlambe nje iexperience eyodwa nje ongayishare without mentioning igama lomuntu la uthi khona yabona la ngafila ukuthi hayi no yazini kubuhlungu basemvuseleleni. Hayi kubuhlungu uhlabelela drainage. Into nje ongayishare. Kube kuningi mina nje nkosami ngawuhlabelela u2 weeks sengihamba banginika u500. After 2 weeks. 2 weeks. Banginika u500. Nanivumelane ngani? Ila ngathi sakhona isiqomo ngiphinde. Nanivumelana nani kade nihleli kanjani lapha isimo senhlalo sasikanjani? Nami wangitshela ukuthi ene kunomfundo ojele kumhlabelelelo kanje Sure. So kumele uyacela bandla ukuthi simsize uzosiholela. Yeah. All right, ayikho inkinga. Futhi nami ngikabuza imali ngoba siphila ngikhulekile noto mfuthi ngiyamazi ukuthi udumile nje futhi. Oh yeah. And mema abantu abadumile and obviously laba expecting. Yes. Ngeke. Yeah. So sihambe. Mahlala bahlala emzini womuntu.
ne Yeah, injani into yokuhlala emzini womuntu? akukho mnandi ukuhlala emzini womuntu. Sometimes mawakhonza uvuka edinelwe akhalela ukunikhulumisa. Sekumele ukuniprethenda. Awazi noma uya ekhishini noma ungayi mulambile. Yo man. Kuningi ozokucabanga. Yo. Kokunye ekuseni breakfast nongayitholi noyibonela kumele nihambe nesitolo nihlanganisele imali yeni hambe nesitolo nithenge nidle senophila amagwinya. Mhlawumbe udla noze nokuthonisa ibemvusela intambama. Lapho ibele ngadliwa ne breakfast kusuku lo muzi. Kuthathi nje ayikho umuntu ozobunaka futhi bazoyithulela. Lapho umfundisi ukuthengela ukudla. Ebhlungu. Because abefundisi bakuthenga ukudla emzini yabantu mabezothi emabe. Angakuphazamisa qhubeka ukuthothi emzini womuntu. Uyohlala ke lo 2 weeks uyobekezela phela. Ubekezela ngoba hayi usemsebenzini wenkosi uthi nomfundisi umtshela ethi awubekezela ngani yami. Inkosi izokubona. Inkosi izokubona. And then na ubona inkosi kubona ke inkosi ambekezele. Hayi nami ngagileya ngahlala sakhonza futhi kumnandi acabanga umfutho. Kufe nama artists thizena adumile azoneyisa la phambili. Ezondelela ekhulumela uMathanda. Ubekezele still. Sengihamba ke bese yafika envelope ebrown no 500. Ngathi ngeke ngiphinde, ngathi kukwami ngeke ngiphinde. Akaze uphinde nje kuzobe imali. Mina ngingayithandi into yokuthi umfundisi engibiza ngibuze ngemali. Because now phela uzama respect. Yes, namanje futhi angiyithandi. Kodwa manje iyaphoqa. Yo. Ngenxa ukuthi awufuni kube nama surprise lapha nama shocks. Hayi iyaphoqa mfuna uqamba amanga. Yo. Iyaphoqa. Khona umuntu othi njengamanje mina ngiyafisa ukuhlabelela ngani einkonzweni kanti kwenzakalani lapha einkonzweni napha abantu kuma podcast bekhuluma left right and center ukuthi asikho happy. No ayabo umuntu ofisayo akazame indlela yokwenza ungafisa ukuhamba inkonzo. Ingafisa because one ikwenza ubukeke angazi kwenza ubuye kanjani into yokuhamba uhlabelele imvusela ayikho right. Especially umuntu intombazane mhlawumbe bangcona abafana. Yeah. Especially umuntu intombazane ayikho right. Ayikho right. Akwenzeki mhlawumbe nithi nisasemvuselelweni lapha kube khona one of the men of God ekushintshela itha sisiphela ukusondela ngapha eduze. Ikuthola sikuxoxisa ngestory ongasiza. Kuningi kwenzeka lokho. Yes, kuningi. Uthuyile usuyashelwa awusashelwa ke na uthi abafana labo xhuma nabo usushelwa umnikazi ihost ononkosikazi oshadile ihost yo kuba njalo nje uvela ungasazi noma uyaqhubeka uyahlala uyagoduka and uqhubeka umama uzokubuza indaba sisi awufuni ukubaqhatha kuningi Soran bakithi sheyimbathi nxese angazi singazama enye indlela kanjani ukuthi singagcina singahlali but ekugcineni phela imvuselelo kumele zenzekile iphi isolution ongeza nayo wena if uzoyenza angichaze kanjani kungcono if izokwenza imvuselelo kusebenza abantwana basebandleni. Okay. Yeah. Kuvele kusebenza abantwana besonto. Umuntu wangaphandle mafuna umuntu wangaphandle ngiyacela kuma hostels abafundi ukukhipha imali. Khuluma nabo ngapha. Abafundi ukukhipha imali befundi ukukhokhela izingane zabantu. Ngathi ngoba ngisebenza uyangazi ngihlala ekhaya bese usebenzisa leyo nto sesalvadage usebenza. Bese uthi awuvela ayikho into oyenzayo. Kuyakhokhwa bafethu ayikho into yamahala manje. Lama talent ethu asiphile ngawa wasondle. Kube ukuthi siya appreciate. Yes. Ngiyaka understand. Yes. No bafethu yithi labo sakhona yimi lo amahle lo usisi wethu. Ngisacela ukuthi sithi sishelele ezitolo siyabuya manje. Danko. Welcome back bazalwane benkosi, welcome back bantu bonke base South Africa namaphethelo. We are still here at the Giraffe podcast shoot by KG Entertainment yona le expert. Kanti ke ungakhohlwa ke futhi ukuthi we are sponsored by those people labo babonayo lapho ibona ba sponsorishe ngale ndawo le. If ever you need something ediding you can come to this place. Ziyawa la sishayika lo sishaya yonke into. Amahle Shezi, welcome back ezitolo sisi. Hayibo. Hayi sesibuyile bafethu. Sabuya sasiphethe namanzi. Wathatha amanzi. Yeah.
Besisakhuluma lapha sikhuluma ngeindaba zeyivuselelo nayo yonke into sakhuluma kwabamnandi kanje but now bengifisa ukuthi sicheke enye angle ukuthi wena what is your best now ke gain ongasho ukuthi hayi no yazini la lokhu ngamukela uJesu lento le ayangisebenzela lapha empilweni yami ngazuza kakhulu ina into engayizuza ekukholweni. Yeah. I think mina into engayizuza ukuphila mfethu. Yeah, ne? Yeah, ukuphila. In peace. Ukuphila because yabo mangicabanga kube kuthiwa kaze ngimthathe lo Jesu. Mhlambe ngabe kade ngafa. Ngabe mhlambe ayazani ngisho kwazana. Mhlambe ngabe kade ngafa because uma ngibuka impilo engangiyiphila before nabangani enganginabo before ngithatha uJesu hayi ngabe kade ngafa mfethu. I think ukuphila into engiyiphethe. Yona. I know. Get understand there. Kunento ethi ama-worshippers are weak. Ama-worshippers ayizithanda iy'nceku, let me put it like that. Ama-worshippers ayithanda iy'nceku. Is that true or mhlawumbe bayisukela nje ingane zabantu? Yo ayingeke. I think ayingeke akulona iqiniso. Akulona iqiniso. Akulona iqiniso. Why ngithi akulona iqiniso? Yeah. Ngathiwa nje because nama-asha ayithanda iy'nceku. Okay. Usisohlala phansi ngizisisontweni uthi uyayithanda iy'nceku. So ngathiwa ama-worshippers. Akusiyo ama-worshippers athanda iy'nceku. Yeah. Akuthona ama-worshippers. Wena okusho kahle hle uyavuma ukuthi niyayithanda iy'nceku kodwa hayi nodwa hayi sonke futhi. Hayi nonke. Yes. Khona abangayithanda iy'nceku. Wena awindaba bathi kubuzwa mina. Cha phela sihleli nawe lana. Kanti kubuzwa mina. Sihleli nobani. Angiyithandi iy'nceku ngiyikhonzile. Uyikhonzile Nkosi yami. Laba. Uyayibona. Shama. Uyayibona ushada nenceke ngelinye. Angazi yazi ke. Yo angazi. Phela khona sisabathi bona ngeke ngilunge mina umuntu obiziwe. Yo if uNkulunkulu engibusisa ngomuntu obiziwe ngashada naye. Yeah. Kwazi uNkulunkulu ukuthi uzongibusisa ngani. Yes. uNkulunkulu waziyo. Because mhlawumbe mina ngingaphika la live ngithi ngeke ngishade nenceke. Masithi ngiyangibona. Hayi bo hey nangu uphakanyiswa incengu manje. Yebo so angifuni ukukhuluma into engize ngiyimele. Why laba abanye abantu bethi bona uma ubucabanga nje because ngamantombazane nonke niyaxoxa. Yini le banga ukuthi abanye ke bethi hayi no we can't. We can't go for umcocwa umcocwa. Ukuthi abantu iy'nceku isikhathi esiningi kuney'nceku angazi kanjani lento. Kuney'nceku ezinye ezamavila. Ezingamavila, okay. Ezingamavila ngenye indlela emvila ukuthi akafuni ukusebenza, akafuni ukufunda, akafuni kwenza lutho yena, ufuna nje ukudila nemvuselelo. Ushumela nje. And abanye beze bekhipha ukuthi bayasebenza la emvuselelweni. Bazokwenza imali. Hayi ngoba kuyini bazokwenza imali. I think ileyo nto. Nginento engazathi because siyayithanda imali. Niyayithanda imali. Siyayithanda imali. Ungathi noma usebenza ungathi kodwa nganemali mhlawumbe ozoyiphiwa. Uyabona? Okay. Qhamuka kumuntu wesilisa. Yeah, ngibona ukuthi kahle hle i-meal allowance. Hayi akusiyo i-meal allowance kodwa phela mase kuyini i-girlfriend allowance. Angazi-ke kodwa nje ungafika nemali. Hayi yazigula indaba ndifuna ungikhulumisa into engazazi. Uzwa mina ukuthi yini igama lale mali lena cha sengisho phela uma sekuthiwa ushade nencane ngathi besala. It's a wifi allowance. Yes. Ungathi phela vele uma umama ungaba nemali nje phela noma ngabe ethi uyahola uyasebenza kodwa nje kunemali ezongena ephuma kubaba wasekhaya. Njengamanje i-receiver i-girlfriend allowance noma mina futhi I'm asking you. Ngeke wena futhi uzongiqhatha noma umfundisi ngiyangishaya ikhodi enjalo awubuza omunye umuntu uzongishayisa uzoxoshwa esontweni uzoxoshwa esontweni ngiyaxoshwa ya mina bengifuna ukuthi ngicheck ukuthi kuthiwa la ku-industry yakwa music ziyahappen abanye ukuze badume banza 1 2 3 abanye baziba khona bathwalayo khona benzani khona benzana akukho mhlambe wakwa attempta ngokudayisela something ukuthi maybe ungathwala maybe singahamba siyosithele ekhoneni mina ngizokwenzela izinto zakho. No hayi ukhona ubaba wangitshela leyo nto. Wathini bathi wena inkinga uyabhayiza mina kwenza izinto zakho iphuthume. Esho
Yawungitshela. Ukuthi uzokwenza njani Wathi ngangisiza ukuthi into zami iphuthume angifunanga kwazi ukuthi ngangisiza ngani. Okay. Angazi nje ngiqale ngimnake. What were you suspecting maybe ukuthi angakusiza ngakho? Akaze ngimnake. Ngavele ngazi ukuthi into ebhedayo leyo afuna ukisho so angizange ngimnake. Ngavele nje ngayivala nje ukuthi ngaphuma kuyona. Empilweni yakho nje ngiyazi ukuthi awufuni ukuyixoxa lento but ngifuna uyikhiphe ngenkani. Empilweni yakho yokusindiswa kwaJola. Yeah. Jolly Njolong. Yebo. Uba wayeshela omunye. Hawu ngashelwa ngeke And then wena kwakuyinceke noma? Yeah. Yini nje mhlawumbe ungasho ukuthi hey yabona mfethu. Yeah man. Hayi ngizoxoxa sontweni kula. No, buka lalela asiyeke it's fine. Asehliseni umoya. But ke mhlawumbe in your experience of ukujola what did you gain, what did you lose, what did you gain more? Yini nje washo ukuthi hey man hey kumnandi phela ukujola. Yo. Eyakwenza nje ubona ukuthi but kuthiwa ngiyeke ukujola kodwa yimani kumnandi yini ngayigaina mina hayi ngoba I think umvuze ngawuthola ingane ekujoleni. Oh okay. Yeah, that's the only thing mhlawumbe ongayisho. Ngifuna ukukhuluma ngingadi. Okay fine. Yeah ngathini umuntu omusha ojolayo nje manje kodwa sindisiwe at the same time. Ngingathini? Ngathi thutha lapho wakhe khona. Thutha lapho wakhe. Into engingayisho cha khona vele ukuthi siyajola sindisiwe kuyajolwa sindisiwe. Akukho right vele. Akukho right ukujola phela singashadile. Yeah. Yikho phela ukuthi sibancane. Okay, inyama iyasinda inyama iyanipusha. Kodwa futhi ngiyakwazi ukuhlala ngajoli. Ngiyakwazi futhi ukujola. So kuyahlaleka ungajola umuntu omusha usindisiwe. Okay. Ayike into ekuphushayo nje. Uma uyimisele ngokuthi ngiyakwenza. Kuyahlaleka nje ungajola. So angazi ukuthi ngathini umuntu omusha kodwa umuntu owazi ukuthi unentshisekelo ufuna uNkulunkulu engayeki ukujola. Akayeke ukujola. Engayeki umuntu ozazi ukuthi engayeka. Okay. Ufuna ukukhonza uNkulunkulu peacefully. Uyakwazi ukuye ukujola ukukhonza uNkulunkulu. Mana-ke makubani ayikho into esingandlela esingacela ngayo la mfana omncane ayihlise le yanto ethi nqonqonqo yazi ngiyayibona iyavela la. Yeah. Ubusasho ukuthi hayi cha umuntu maye efuna nje ukuyeka nje ngayeka. Hayi kuyake kanje sikho isimanga sokuthi alright uyayeka nje ukujola ukholwe nje kamnandi ukhonzela uNkulunkulu. Why ayikho into ephoqayo ukuthi ujole. Sesisukela inyama kanje nje yeah. Uyahlala nje. Kuyahlaleka nje kamnandi. Uhlale nje ungajoli. Yes. And ufakazi. Yes, ngufakazi inkulumo into engiyaziyo. Hayi no sayibonga inkosi uNkulunkulu muhle. Do you think akhona mhlambe lesenzo on social media ama-rumors odinga kwa correcta ngawo ukuthi ngake ngezwe njalo kuthiwa ngami bafethu akusiyiqiniso lento? Do you have something like that? Oh yeah. Le nje ukuthi ngake ngathula I think last year wonke. Ngeke ngathula. How do you have? Oh, it's fine. No kuyiqiniso ngathula bazalwane ngathola ingane. Oh, okay. Yes, ngeke ngiyamalala kakhulu. So nginengane kuyiqiniso. Yes. No, but that one is correct. Nginengane and ngawa ngesikhathi ngenza ingane. Okay. Nguzwa kahle. Ngawa ngesikhathi ngenza ingane. Kwaba yileyo yeah. Kwaba isikhashana ngiwile ngenze into errong. Nkosi yami. Okay fine mhlawumbe ngiyakubona lokho it's correct. Ngaqhubeka ngaphila ngale kwasho ukuthi nginabazali abangithandayo. Like ama spiritual parents wami angithanda because akhuluma nami bangitshela ubrong balento engiyenzile. Sure. Kodwa baphinde futhi bangithatha bangibeka la. Yeah. That's why ngingavumelanga ukulala ngesisi phansi uma sengiwile. Uma sulimele. Ngashayeka, ngaphinde ngavuka, ngayithatha. Yeah. But mhlambe ama rumors angasilona ke iqiniso ukuthi cha laba futhi babengisukela laba beqamba amanga. Do you have something like that? Ongayikhumbula nje ukuthi hayi no ngeke ngangisukelwa la. Angazi yazi ukuthi akukho kucabangayo. Akukho nje manje ngicabanga. Akazi kusho ukuthi udubula umuntu noma wenzeni. No. We mama. Ngisaba neselese. Ngisaba neselese. Ngisaba neselese.
Yeah, I Yes, no yes. mhlawumbe yeah. So nje yakwaba yilokho nje leso sikhashana ngavuka ngayithatha nganyamalala bangifonelayo ukephi mfethu awusathola kahle nabo nave umuntu yabo umuntu masezwile vele. So nje Usefonela phezulu kwephuzu. sengifonela phezulu kwephuzu kunani ukuthi angifihli-ke mina. Yeah. Ngiyakutshela lento ofuna ukuyizwa ngaleso Ukuthi, sikhathi. yeah. Yes. Ngikutshela lento ofuna ukuyizwa ngaleso sikhathi and abaningi futhi baphuma empilweni yami baphuma kumina. Njengoba futhi usungibona ngibuya nje sengibuyiswa ubaba uDlamini. Uyena ongiphushayo kulezi insuku baba wesidlamini futhi uyena abaningi bazobuya futhi. ongifonelayo. Engifonele ngibuze kanjani kwenzakalani angifuqa mamanga. Naye njengoba kulesikhashana usewumuntu ongisupporte kakhulu. Ngiyabona. Yeah. Abaningi basazobuya futhi mangabe sebuyile nje. Bafinde babuye no phela isebenza kanjalo lento le. Yeah, okay. Mhlawumbe sasizovala ucabanga ukuthi uAMAHLE angakhunjulwa njengomuntu okanjani who do you wanna be remembered as? Let's say usugugile usumdala noma ngale kokuguga ke mhlawumbe awusekho sekunabazukulu. No ngifuna mina uNkulunkulu angifikise kule level yokuthi ngifuna ukudumisa. Hlaze ngikhulekela leyo nto. Ngifuna ukudumisa. Yeah. Uyabo le ndumiso eshintsha isimo somuntu. Okay. Le ndumiso eshintsha umuntu ezinkosini. Yeah. Umuntu ongakholwa. Yeah. Umuntu abazomlanda ngale kwandlela nelento neqiniso. Ezendleleni yangempela neqiniso langempela. Ngifuna uNkulunkulu engiphele. uNkulunkulu wami into eshintsha ngaleyo nto. Into eshintsha umuntu isimo somuntu because amandla kaNkulunkulu already kunobufakazi engibtholayo kubantu obuningi. Ngifuna uNkulunkulu engenzele lewo musa lowo. Ukuthi ngelinye ilanga Lo musa lowo yes. Kuthi kwazi ukuthi kwakunobongekile owayedumisa ethi mayesethe ngangiphuma ngiphilile. Yes, ngifuna leyo nto. Siyibonga Nkosi yini oyenzayo mhlawumbe ukusebenzela ukuthi uthole leyo nto leyo. Uyisebenza kanjani ukuthi umthandazo? Yeah. Prayer. Prayer mfethu ni fasting ke. Kodwa nje prayer kakhulu mina iprayer ngilekelela angifuna ukuphonsisa. Umthandazo ngilekelela kakhulu. How do you maintain into yakho yob artist iphimbo lingashi because akaze ngihlangane nawe shelwe iphimbo. Seriously. Ngoba ngishilo ngicothi mina ngisizwa uNkulunkulu entweni eyi. Yeah. Ngisizwa uNkulunkulu because mina ngihlabethe senkonzweni bese 6 to 6 ngiyahlabelela kuze kusemnyango. Ngomgqibelo nginama invites total 2 kumele ngikuwona. Ngilizwe izwami ukuthi alikho. Kodwa mawufika phambili. Kodwa uma ngifika phambili yaphuma. Ayikho mhlawumbe eyiphuzayo noma ekulekelela imqala. Ngake ngiyalelwa ngezinto eziphuzwayo lemon in mind ngaphuza liyahamba. Ilalve lihambe khona kakhulu. Ilalihamba khona so angiphuzi lutho ngiphuzela amanzi nje kuphela. Hayi siyabonga. Ngabe ngiyaphunzisa. Sesehlela ngezansi ke manje sesiyavala ngempela sesiyavalelisa. Ongaka subscribe siyacela ukuthi enze njalo asubscribe enze sure ukuthi uya subscribe uya like uya share. uAMAHLE lo ubongile wakashezi besinayo namhlanje esanayo. Amazwi akho kuvalelisa ngale ekhaya. Siyabonga kakhulu. Sawubakho kubhuti Khula ukusiletha la kwi-TV yakhe ngikhuluma nje ngikwi-TV bazalwane. Akuyona into encane lo bhuti Khula futhi siyabonga uqhubeka ukwenze nabanye umkhulu umsebenzi owenzayo uNkulunkulu nje abusise umsebenzi wakho. Uqhubeke wande gcina nangempela sethatha ama remote sithi Cliffy sithi siyabona sifuna ukujongela wena udlala lapha kwi-TV mfethu uqhubeka ukwenze nabanye abantu be support into yethu Nkosi yami yomculo. Abantu besisupport emculweni bengezeli ngengqondo. Yokuhlukumeza kodwa besenze kahle. Benenze kahle. Ngiyanithanda mina bazalwane ngenhliziyo yami yonke. Sibonge kwababukeli abasibukela ekhaya, sibonge kwi-guest yethu, sibonge kwi-entertainment behind the scenes, sibonge kibo bonke abasupportayo ukuthi umsebenzi wala ekhaya umsebenzi wethu uqhubeke. Siphinde sibonge futhi nako kwalawo eGalofini ukuthi bakwazi ukusisiza ngendawo bekwazi ukusponsorisha nale podcast yonke ukuthi ibe successful. Thank you so much to everyone. Ngelinye ilanga ngiyazi zoba nesinye sponsor futhi
ezizosipha enye indawo futhi yabona nje we appreciate everything. Please make your way down to KZN mangabe udinga lama services lawo. Danko, siyabonga.